Uthi manje uGinendo uthi uGinenda funa abantu, mawuthola labantu ngizokunika ipromotion, uthole nemali futhi ezinkulu. Ingane nje bisingasasetheki mayifike kimi, ingane yami igxume mangithi mina hayibo kahle leyo ndaba zo promotion, ngena ngomsebenzi wakho kuyi promotion, fakwa ngokuthi uyakwazi ukwenza umsebenzi wakho, hayi ukuthi wena uthi uzofakwa ngoba uhamba uthunywa. Sorry, nginomkhuhlane vele. Yilokho kongenze ukuthi ke bese lokho edibana noGinile. Uyasuka lo mfana mayebuyile ngenilanga, seyaqala uthi baba mangacela wena nje umukele izinto ongayinikwa indlela pha amaphoyiseni onganikwa yona, singacela nje sicele ngomunye umuntu, sifihle ngomunye umuntu. Ngithi ini wena unomuntu obabekile ofanele benze lokho? Ebese ethi hayi ukhona omunye kuthiwa uKhumalo, wena ungayibiza ngoKhumalo, nala uyokwenza ubhaliswa uTsheni Gininda, ubhaliswe ngoKhumalo, hayi ngawe ungakubale ungakwesabani. Ngithi lalela la, mina ngiyasebenza, akungibona angifuni ekuthizela, ngifuni lutho, ngiyasebenza, ngizosuka emsebenzini ngihambe nginemali zami. Uyasuka lo ngenilanga, kuthule kuthule kuthule, ngenilanga fona uGininda, athi uGininda awu mzilikazi kaMashobane, ngibe ngimtshene nje phela ngiqale ukubona oh lengane le lento yayisho la nansi silapha kuGininda. Athi uGininda mzilikazi kaMashobane ninjani, niyaphila? Ngithi mina a a sorry, ushaya i wrong number, angisiye mina mzilikazi kaMashobane. Ungakwabani kanti wena? Ngithi mina ngakwaZungu mina. Ethi pho uyini nalona oyiphoyisa? Ngithi uzalwa yimi lo. Athi hawu uzalwa, uqinisile? Ngithi uzalwa yimi lo mfana lo. Bese noma ngushilo okunye ngikhohle ukuthi ngamenzelani, bese ngithi mina ngimtshela ukuthi uzalwa yimi, ngisho license le esebuya e-training lapho bekufundwa khona, ubuya ngitshela usebuyile ufuna i-license, wenzelwe yimi kwale license adriver ngayo ke, yimina engikhokha imali zalapho, ngimenzela ngoba eyingane yami. Ebese ethi uGininda kimi hayi kulungile, ngizoke ngizwe kuye, avala ifoni. Yahamba ke le ndaba, yahamba ke le ndaba ngoba injena nje. Ngisho ufonile ngelinye ilanga khona lapha nje sebuya lapha kokuthula ubufakazi, ufonile wathi we baba manje sisacela ukuthi sidibane endaweni ethile, ngifona nginoGininda la, ngicela ukuthi sihlangane lapho, ngicela ukuthi baba ungatsheni umuntu ukuthi uyapi. Ngiyakutshena phela yonke leze yakhudumeza aba, ungatsheni umuntu ukuthi uyapi, ungahambi futhi nomunye, uze wedwa. So lokho kwenzeka emva kokuba igama lakho selimenyeziwe vele enkantolo? Lingakamenyezwa nje uye, so emva kuba yena ethula ubufakazi balokho ayikwethula ubufakazi. Umfana noma uGininda? Ngesikhathi kwethula ulo iphoyisa umfana. Oh yeah. Uyena ke lona ke ongitshela ukuthi uthe efonini uthi abantu ababeseduze kwami baze balalela bathi hawu kuthiwa ngingezi ngize ngedwa, ngingasho futhi ukuthi ngiyaphi. Baqala ke nabanye bathi ha asopha kumanje ke yikho ngithi mina uhamba nobani? Uthi uhamba unoGinini ngoba efona nje. Ngaqala lapho ke ngabaqhelisa endli kimi nje wayena lo mfana, ngaqala lapho ke manje ungasondela eduze kwakhe mase ukukhona ngitshena khona. Manje ke ngifuna ukuya la uGininda ke uthi ngelanga elinye ngilalele la ngizwile uthi uGininda wangithatha mina ngahamba ngaya ndawana thile, mangilapha na ndawana thile kwase ngasuke ngiphazamisa, ngasuke ngiphazamiseka. Wathi uGininda ngingalibale ngicabanga ukuthi wathi kimi mina ungithathe ngifikile kuye ngenza lobu bufakazi kade manje fakaza efakaza ngabantu abathi wayenabo uGininda kule lokhuzana ayisa emapho ayisa emantshini afakaza manje bengilalele afakaza wathi umuntu aqale ngayo ukumusho wathi uqale washo ubuthelezi uthe wayenobuthelezi. Uyamazi ubuthelezi? Angimazi. Bengifungisa cha bengifungisa bebuzwa lo lo mmeli wabo lapha. Athi wayenobuthelezi noMakhubu. Nomunye ke uMakhubo nawe uyamazi? Angimazi. Okay. Bese kuba yileli ke ngiyoxolisa lapho bangimbize nge yena igama lakhe walisho kodwa ungumsuthu ngobuzwe bakhe. Yeah. Manje ke ngase ngibhala uGininda. Ngase ngazi kuthiwa phela yonke into yokufungiswa yenzelwe epolice station. Kodwa lapha ke engithi was laba noma bembuza khona la kwasala khona ukuthi besethi abaka lona ke enanizomfungisa ufakazi ngobani. Nakho ke lapho kusale khona lona ngoba lo ngimzalayo mina phoyisa uZulu uhambisana ngithi uhambisana noGininda igenge kaGininda yamaphoyisa le ekhomba ukuthi yas wayisayini kwasayinwa mzukwana sikhuluma kwasayinwa wonke umuntu wasayina. Mina ke ngiqondene nalokho, mina ngiyazi ukuthi kufanele ngibhekele ngashuthi ngafaka ngifuna ama fingerprint ami acheckwe, ama fingerprint akhona lapha makhona ama fingerprint kule ncwadi ayiyenza uGwininda esifungisa kuyo. Ushilo yena eyisholo yena engabanjwe umuntu ngodlawo elokhuze bengabanjwe umuntu ngodlawo emazambaneni akhe. Ukushilo wathi nampa ayinabo funeke ke kubonala ama signature abo ke bonke laba. Lo nobuthi ngangilethwe kufuneka kuvele yena ke lo ikakhulukazi, ngeke phela amvalele ngaphandle. Ilokho khona umbuze khona lapho bengisafuna ukuthi ngisho khona. Qhubeka, qhubeka nje baba, khuluma. Ngithi ke sengilapha ke manje mina kabange sangibuza, yayibona isignature yami engiyocela niyibheke niyibuke. Nansi isignature yami noya noma kwahulumeni. Ngisho ngisebenze nabo bafike bekutshene beyibuka ukuthi nansi nansi futhi i-ID ikhona, uyayibona? Nansi nansi i-ID ikhona, bengaze nginaka ukuthi ikhona. Nansi ikhona. Ngifuna ke le signature ke noma ngathiwa bayi-forge niyohamba niye kwezinye, kodwa ke isiqedile ngoba ikhona la, uyayibona? Ngithi yiyo le noma ngisayine referee. Ngithi ke manje ngibuyela la engicela ukukubuza. Nakho ke sonqunywa ke ilanga ke sokuba khona abasolwa. uGininda uthi akazi next lokho, singa angifuni lokho sikugqibe sikufihle. Uthi uGininda akazi next ngabantu ababulala uMeyi. Ngafiki la angithi mina kwafana ukuthi kukhishwe incwadi nami ngaziswa yokuthi icala lemhlaka so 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 idate nesikhathi okanye itransport ezofika, udriver uzofika azokulanda, yabona? Udriver ayizongilanda kuphi lapha engikhona. Kodwa ke manje umanka mina incwadi yokwaziswa nje nanokuthi kunecala bayovela phambi kwemantshi, sebevelile batshenwe la, sekuyokhulunywa ke manje ukuthi lona ke manje kufuneka umuntu ozokhomba laba enkantolo. Phela yabakhomba abantu, bese kuthiwa uphi uZungu, bese ngibizwa, bese ngibakhona, bese bethi ke yini ongasitshena yona ngalaba, bese ngisho ke mina ukuthi lo nalo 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 ngimazi kanje, nalo ngimazi kanje. uGininda ke wabangelwa yini angangazisi kathumela? Angifuni lokhu ukuthi athi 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 kimi akhuluma into athi kimi kimi uGininda athi ngamtshela ngambiza uthi saba cha akekho umuntu ongapheki komthetho kwafanele bona bakhiphe uGininda akhiphe incwadi eza straight udriver ilethe kimi ngibe lapha mzukwana kuqalwa kunabasolwa ngibakhombe ngibakhombe mina ukuthi ngoba ngabasho kuye engikubuzayo ke ngithi ngibani wakhomba laba abasolwa lapha enkantolo enkantolo ubaba uZungu yena ngabe unalo ulwazi nje ngokushona kaMeyiwa khona ulwazi analo nje cha anginalo mfowethu ngadangana nje ngangibuye emsebenzini ngezwe kuthiwa nje ugoalkeeper wethu ngoba phela bevimba yonke indawo bengavimbi eklabhini yePirates kuphela ngadangana sonke sabuzana nakho ukuthiwa nakho ukuthiwa akaze ngazi lutho nokuqala kuze ngazi ngaze ngoba lo ndodana yami athi mayifika lo iphoyisa athi makhulume khulume bese ethi umeyi ngize ngimbuze ngisingezani yindaba nikhulume indaba umeyi athi hayi ukuthi ugenende uthi umuntu okwenza lokho uyoba ukuthi uyothola ama promo ipromotion angazi lutho njengokuhamba kwakhe ngangibuye emsebenzini futhi mina ngikhule ngiyiloya muntu okanje ongakwazi ngakhule ngineyalo angikwazi ukuthi ngithiwa hambile ngisho endaweni yakithi ngisiyo umuntu ogangayo mina nje endaweni yakithi ngoba ngichaza ngalahla inkulumo ngaziwa ngendlela yokukhuthala ukwenzela umphakathi into enye ethile enkulu khona izinto nje engizenzile yabo ngaziwa ngalokho hayi ngendlela lezi nasemsebenzini futhi ngihamba ngiyosebenza makuphela umsebenzi ngiyekha mase sengilalela ke sesizwile ke mzwana liqalayo sengizwa usikhumbuzo wena lo yiphoyisa ngithi bani nibiza nithini ngo constable Zungu ngizwe usethula into eyangimangaza ezwa mangithi yangimangaza sethula into eyangimangaza ubufakazi bakhe ubufakazi bakhe hawu kanti umlalele ehe ngangimlala ngamlala bangibiza eh bathi hayi na nakhu so usikhumbuzo sethula eh, sethula ubufakazi kwangixaka usikhumbuzo kanti obeyiphoyisa nje hlala nami mina akasangihlebeli amagama akhe ubani mephelele sikhumbuzo nje elinye leli usizwe leli elinye kodwa ngingazi ukuthi engijale ukumbiza ngalo nje kakhulu sikhumbuzo mhm. manje ke kwangixaka ukuthi uGininda kanti uthi akamazi umuntu akabazi abantu ababulala uMeyiwa kanti namhlanje usebazi kanjani angithi uyena lona basebenza bobabili no Constable Zungu uye uGininda ubani ke sethe usepoint elona ukuthi hamba uyokhuluma uyokwethula ubufakazi lapha ngoba uthi uGininda akazakwazi futhi kanjani usikhumbuzo eyiphoyisa esehamba yena eh, benawo uGininda bakwazi bobabili lento ngoba phela uGininda usethe hamba uyokwethula ubufakazi wafika wabethula obungima obasimangalisa wabethula ukuthi lo iphoyisa lela kwaZungu lithi malithi eh lafonelwa nakho ke manje ngiyabuza ke ngibuzela ke manje lapho sokungixaka khona sengibuzela nabo labo abangabasolwa ngoba bephathwa yini uthi ke uthi lo mfana wami iphoyisa uthi wabizwa yena wayengekho lapho wabizwa wabizelwa le kwathiwa kafike le mayifika le wafika kuthola ukuthi kubhizi ngokunye bafike bathatha laba mayifikela kulamagenge akithi ahlala na akufike wathathwa isibhamu sakhe kwathatha izikhiye zemonto wasala kwahanjwa bayoliwa umbuzo wami uthi ke kuye ma bakwenza yena wabe esebizwa kanjani eyiphoyisa ngoba phela kusho ukuthi laba bayaganga ebese bona beganga bese bebiza iphoyisa lizoba khona la umbuzo wami ke futhi oqondene nokuthi nampa ke laba sokuthiwa yiba benza lokho wenziwe yini pho mase kwenzeka uginini lo ugininda mabethi uzungu lo iphoyisa elethula istatement kwenziwe yini ugininda ngimukele lokho kanti ugininda akazi wazi mina kwenziwe yini ngabe phela ugininda waphumela eceleni wathi ngibani kanti incwadi ebhaliwe eyaya ejajini ukuthi nangu umuntu oyoba khona bangibizile bangithola kwenziwe yini ke ugininda maye nobufakazi bami. So ngaphandle kwaleli cala likaMeyiwa asilibeke eceleni. Lezi insizwe ezilapha na ke ezisolwa ngaleli cala uyazazi nje zona. Cha abafa ngiyabazi. Ngizothi kulaba nangazi ababili. Ababili. Imuphi namuphi? Ngazi uSibiya umakhelwane wami mfana kaSibiya. Ngazi lo wakwaNtanzi. Yeah. Lo wakwaNtanzi uzalwe ekhaya komama ngqo. Hayi ngesibongo. Uzalwa ngumza wami abazalwa umalume. Oh ebe ngifuna ukuqinisekisa mina ukuthi kahle kahle ubabzungu into akhala ngayo la yini ukhala ngokuthi uGininda kambhalisanga istatement lesakhuluma ngaso ukuthi wasibhala noma uphika ukuthi bake bahlangana ikhona kuyikuphi. Hayi mina ngikhala ngalokho okushiwo wuye uGininda. Othi wangibhalisa istatement ngeza kuye. Akulona iqiniso. Ngikhala ngaye lokho. Ngikhala ngakho lokho ke mina ukuthi njani ke mangibhalisa istatement akasenzeki ngani ngibe khona. Funa lapho. Yebo. Ngizohlunga labantu phela ngihlukanisa ukuthi nampa abakanje nampa abakanje. Ngoba uyababona njengoba bebalwa belapha behlela lapha. O kunye nje lo lo yiphoyisa Constable Zulu. Ufike bese efike okugcina wathi uthunywe uGininda ukuthi uzothi angani noma kuzofana ngimemeze lo muntu ngoba ukhona lapha. Ukhona lapha. Wathi kimi namfana webaba ngithunywe uGininda uthi angizofuna uyayazi intombi mbona lokuthiwa okuthiwa ngintuli ngintuli khona igama ke lela abalishoyo ke elinye lakhe bafisa okuhle khona ke uNkani uNkani wazosho njalo kimi wathi uyayazi intombi kaNkani. Ngambuza ukuthi mina ngoba mina ngeke nganje ngidlule kulelo zinga lelo lokwazi abantu abancane nentombazana. Wazobuza kimi into ebucayi kwayena ngahlangana naye hamba nayo lo ntombi ngeke ngimkhombe. Ngayibonela insizwa nje ngeke ngisho futhi ukuthi intombi yakhe. Kwalo ntombi kangiyazi kwayena kangimazi. Ngoba ungibuza nje. Bathi hayi manje ubaba uthi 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 uGininda kuthiwa laba lapha afela khona uMeyiwa imali bayinikeza intombi. Ngithi mina angiyazi nalo ntombi kwayena kangimazi. Ngaze ngamkhuza ke lapha ngaze ngamkhuza khona ukuthi ngisacela unciphise ukuzala ngoba awuzile ngoba uzoxoxa nami ngento yosiko uzoxoxa ngento kaMeyiwa njalo nje. Okokugcina usawukhumbula unyaka la uGininda afike khona la eNewcastle ehamba nomlungu ukuthi bekuyimuphi unyaka? Angisawukhumbuli kahle kodwa unyaka kuyoba kubo 2023 2021. Ngoba nami nganginakele ngibuka phela lokhu kuthiwa uyangifuna uyangifuna uyangifuna. Ngenkathi kade kufuna bese kuyilesi sikhathi esekhulumile ngawe enkantolo noma bengakakhulumi? Wayengakakhulumi. Oh, wayengakakhulumi. So njengoba esekhulumile ngawe enkantolo, ikuphi ubabuzungu afisa ukuthi kwenzeke? Ufuna kwenzeke? Yeah. Mina akukho bengizokhipha nje lento angenza yona. Azothi kimi imina engaziyo. Uyafuna nokuya enkantolo. Kodwa mayengakubiza nje athi okay ke woza ke enkantolo uzoyikhulumela ungayi. Sefuna ukungiveza kubantu. Ungaya khona. Lapha kuye kanti use kanti yena usemubi kimi. Ungiyekile phela. Ngizothi ngisafunani ngoba phela necala ufakaziwe kwedlula. Ungiyekile esikhundleni sokuthi angibize. Wangiyeka. Wayengiyekeleni ukungibiza? Wawuzoya ekuqaleni. Ngangizoya. Mayithumela incwadi umthetho phela ngangizolandela nami umthetho ukuthi umthetho akekho umuntu ongapheki komthetho. Ngangizoya ngoba kwakuzophuma nencwadi. Ngoba ngisho nje ngithi incwadi akekho umuntu obizwayo ngoba ngisho lencwadi yokubiza ukuthi umuntu umbiza ngencwadi. Fanele ayivezeke uGininda lezi incwadi. Funeka ayiveze. Nanokuthi ke angazi ke noma nanoba ngisho ukuthi ngabantu umthetho ukuthi kufanele noGininda mina azongenza nje uPopayi wakhe angenza ukuthi mina uzongisa ngaphandle ngoba nami nginomzi nginezingane nginani nonke uzongisa ku right nasho njalo kimi ukuthi uzongisa ngaphandle ngani ngoba efuna ukuthi ngivume konye ngivulele konye phela khona imali ebekiwe lapha engayazi mina. Vese impilo yami angisakwazi vese uginenda ukumbuka nokumbheka ngoba impilo yami vese seyithathile. Ngoba nongangivelela namhlanje na nje ngoba ngila angisho ukuthi ngiqala namhlanje. Ngiyasho ukuthi noma ngalahlekelwa impilo yami manje kuyobe kuGininda nephoyisa engilizalayo Constable Zungu. Noma ngenzakala ini yibo ngoba uthi kimi uGininda sewaze ngabaleka ngabaleka kusho ukuthi phela ngingabalekela yena nampa engihleli nabo kusho ukuthi ngibalekele laba bantu. Akwazi ubaleka lapho ohlala khona. Angibalekile mina ngakhipha unkosikazi lo omunye ngamakhela umuzi. Yeah. Ehhe. Futhi lokho mabe kufuna ngokuthi ngingaziki ngoba nina nikhona nje ngiyabuthatha into ethi nginganicela ngihambe nani ngiyocela amaphoyisa ngiyocela lapha e, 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 enkantolo. Afike nje ngithi ngiletheni ake bengivulele ukuthi uZungu sokukhulunywa ngokomndeni lapha seyihambe mina ngiyaqala uhambe enkantolo oba ngengane zingihambe qale manje uba sengika usuke uyihamba ngodaba lomndeni. Ngihamba ngodaba lomndeni wasekhaya endlini omndeni owodwa. Uyabona nje uGinindo bethi ngabaleka ngisho abanye abaphathi besiteshi ebebeza lapha ekhaya nanka amaphoyisa nanka amaphoyisa nanka amaphoyisa ayabopha ngize ngihamba i-police station nje ngokomndeni walapha ngahamba ngothetha amacala njalo ngize namanje.